Ngiphila nolova, ngiphila nolova, ngiphila nolova, kusho amabhova. Njengoba uManiso ndoda sekaphumile lejele ndoda mfethu asimtsheli ngalesi sakhe lesi mfethu siphi mfethu lesakhe le ndoda mfethu lesasemasekhe lesiyana mfethu phela sigijima kakhulu asazi nokuthi senzani ndoda and kumele sibhekise untanga mfethu wethu uyangithola nanto kumele kasimtsheli yabona ngoba nathi vele iyasidla intwana and asintegrate mfethu hayi bafita asilumuntu lo bafita shit bambesele ngathi yasaba kama kanjani ya nini ngicini lobishi bafethu intwana yami ugcine kudala ilobishi yabona khona into ndana engitshela yona ukuthi uzoqoba kanjani enjengani mfethu enjengani uza nazo fast quick nebheka njami since uvayile uyabhaliseka lesakho bani sami mfethu baba phela nawe yazi baba mfethu mariyazi ukuthi mfethu king namba ile sasemasekhe lesesiveti ndoda leso sincanywa kakhulu hayi uyabo maya yabo bafethu into ebana manga bafethu nginiyekeni ngichinje namanje amtshela untanga badlela Mike thina anyeke sibheke mfethu udlelwa khona sokubeka inkanja bakudlela inkanje ela phansi la lapha ntona la phansi inkanja into khona mfethu inokushama ama 9 to 5 inyama yinenyana ntwana khona bakudlela njalo balisa njalo uhambile ndoda mfethu ngone mfethu uthembe siba impilo bafethu mfethu angengikhala bafethu awukungitshela mfethu ukuthi bafethu ubantu bancova kanjani khona nabafethu esibali phela thina awusitshela ukuthi kasibe our bodyguard asimshobi nomshobi kalcha mfowethu phela ngehello sha mfowethu asutshe wethu che kwakho manje yamkhuleka unathi nje yami ngoba wena usha amabhayithi nyana lapho maybe ingathi kancane yabo ungakhala izinto ezenzakalayo nama onivele sikasino ungahleki epoet mina ntanami I strongly suggest ukuthi ufocus ekubuzanele ikhohlo balisa kanjani indoda yazwa awuboni wena ukuthi asuwuye for wena lo muntu Antwana into eminithi ngikutshela ukuthi kwenzakalani ngobhalisa. Ubhalisa ubambwa yilezi le ntwana le uthapelo leyasemakhana. Sayibona le pantula le ubambwa ile yabha. Ya, ubambwa ile yantwana. Levana bosikhaleni. Ibambwa ile ntwana. Yabona intwana leshaya impama kakhulu. Yiyo. Ende nawe uyazi ke manga lapha impama into evulele unless uyithembile. Mfethu usama phela umuntu ongaka noma ndisolo mangibuyiso lo mfethu mntana lo nyambamba vafuni akaphendula amavulo nami azi ngiphendula later akafuni ukuzwakala akafuni ukulenda ngiyazibuza ukuthi kenzakalani mfethu hayi zinja zami azini ngiyabonga for ungilayitisa bafethu mfethu uyazi umfowethu noma mfethu bowuthe ukuthi shuke yobona abanye abantu kodwa sibhekile ngoba siyabaza abakho mfethu ngithola kodwa mina into engakutshela yona alentwana le pantula le ifuna ukuxoxa nayo waxoxa nayo uyakunikeza inkinga sikhona bafethu angifuni ukuyele jele bafethu ne maka into yozodala bafethu izongenza ukuthi ngibuyele jele man shit hayi man jesus bafethu angifuni ukuyele jele man kundla angifuni ukuyele jele man engizoyenza uyazi ngihlanya kanjani ngithola akomnandi la nje yami le kamela angisalifuni kamela kamanizo ningibizo ngokharo for siyabonga once bafethu okay siyabonga eish asizokubongela ke mfowethu ngoba ubhalisa uhambile awuhambile ubhalisa maye asingi kana asikhohle ubhalisa mina lento ofuna ukuyenza yami angiphakamiseki phezukwani phezukokuthi mfethu umntana lona ukhonile ukubonisa ukuthi uyinyonga ngale kumanje mashini bafethu mashini Maria before so la mosaya nilkama basisini it's summertime cool time ngo vitoli check ungangibone ngihambe strateni ngidle brown gas ngabona bosses bathopeki kati toli gas. Hi Joe. Hi bathu unjani? Kiriyo izolo ngiyazama ukufonela but you didn't answer. Nto kokae bathu ha rona re robetse. Oh, okay.
Okay, by the way, I get that. So, utlile about hore money zoba tsa kwa jail. But then why Oshauta? I'm just asking hore like utlile ka money because of you guys. But relationship ya lona, you used to brag about it. So now ke shocked how kwata ka yona. Go tsagetseng bathong. Sure, okay, Zanele. Now I thought as a friend, get a bottle of water, but if you don't want to talk about it, let them go sharp, shame. Yeah. Okay, sharp, Zanele, sharp. Retlabua late, sharp, sure. Motsatlaba rude, sure. Joe, ngiyezwa ngisasebhizi. Show me talk. Can you give me one stick, sir? Yeah. What time is it? Hello. Great. Oh, and it's going to guess what? I want to see Susie Cado. Something. Vamos chicken and left and right. Yeah. Okay. Man lang, mas din ako rin mga. I need to say kind of Spanish. Like it's like kind of bad like I get. Vamos a left, right, and center. And I kind of put up on something one more rata and I need to try. Yeah, how can see that? Yeah. Oh, okay, bye. Sharp, yeah. Ah, Lucia. Oh, hello, Exy. Okay, chérie, tabuane. Sharp. How about Exy? Sansa no pela. Yeah, true. Kau bona start mom shop ka kom. How about Aski? Nikisa. Lucia, chom kau to bo ka padi, bo ka ufin padi. Chom ya. Julia, kana kau wuta. Hey, wena. Man ulumboni wena man fit mana choma ka ibata man. Amaro no kasi sifalo ka chimeka kilis. Nakisana tumputsa ka mchumkana alwe. Ko bom fit se ile kamba. Okay, ish utata kwa kwa extra. Oscar ke kuto buzanya Oscar e ile kana bitabaze. So what's really happening moko hore? Palesa. Ujala lithabe. Una pregnant ka wana thabe le sentse. But botata go kwa ujala we you can decide things. So Weli cut off. Oh. What's your motive? What's doing? Ketibo bana babadala wo batsamaya dipati ba mecha mara obviously nna kopa ditsensa le nkambati lena kwa tloshia wa ka excuse June Batung, ke na bothata se leng se mo go nai. Ka na matsai. pere sele jo mpela 704. ah wo skanka 0 ke compulsory tsala ko 7 Wena se sanza no papa ska ko primary 71 704 mpela 99 mpela 51. ah good Sata banana hele. this fella saka ke batla hang Sata banana. utsamaya hantle isikhathi Sharp ne? sure achieve the number Palisa ngishilo ukuthi ufebe le hot man lang bafethu. Oh, kare ufika bari bafethu. Cabanga ngothi besipati. Yes. Yo. Ayine ngizoyitshela le yakwama ngeke ngitshebe bafethu ashimane niya.
ngcono ngiyithexte angiyitshele bayishaye ngestina so bayithathela imidi yasemzini swak yobona ngiyi-details ngiyayipasela ngifuna ibhanti ejule ntwana le yenza abantwana bakamama mishimo uzobamba ibhanje screenshot done. Mfana maye wena sana wena soyahlanya njalo uhlela uyi1 ungahlela ngoyi1 uhamba uyi1 ungahamba uyi1 ujive uyi1 ntana soyasika wena ayikhe yakho awu mfethu hayi ukuthi ngiyasika vele into zokuthi yabona ukuba yi1 umnandi sometimes yabona ukuzicabanga phela ngempilo ivali yakwakho vele avele wakhuluma ngenye inkinga ntwana eyakwami impedi ibhari shuthi izolo ntwana yami ngithole ebusuku angicala ngishaya khona kuhlangana nalomntana ulusha futhi nakhona bekungasebusuku ngenza imistake emini bangihlangana nolusha sekangitshela ukuthi leya kwami bayayichitela bayenza ibhari nanova indawo zaseyifika late eskila mfethu leya kwami khona nami ngiyabona mfethu ngeyinkathi lezi zingane mfethu cabanga mfethu ubani isikhathi no yoshawu 6 ayikakaboyi le uzoyibona mayibuya uzofika ichange ishama homework ayithuye kulocherwayo chitela leya kwami le yakho bese uthi mina ngiyahlaya khawatheke yona hayi mina mfana nawe angithi uthanda bochero uzofana nayo uzolimala fele ka hayi ngiyawuzwa le nginga into esibaya so wena manje wawungayitsheli bayidlela le emfethu ngizoyitshela kanjani leya kwami ngoba sikhulumisana ka leyisilima sinice nani iringisi leya kwami wena itshela ayifeli nazoyitshela lazo uyayincanya vele itshela uzoyitshela Ay, Caro. Khamba ntwana semnandi. Ngimnandi ntisilakho kodwa tisilakho. Iso scarce ntwana yami. Izivale. Lomena le. Yenzi. Yona sala clean room. Ntwana clean room le. Cha ngeke ngade. Ntwana mthungitshela ntwana mezwe ni. Mina bahle abantwana sanungafana ntwana le. Le mpohlo le. Samantombazana uzodlikisa waya mfana ngicela. Ufana kanjani muhle senimakhathi ntwana yami ngithola. Akufika nababona ukuthi legend ungafana lempohlo le. Ayibhawo nisinamnambo. Ukhele Gina yabona. Ntwana yami mina pheka mfethu azivithi ngangeza ade isikole mina pheka ngena ngijile esikole ngithola. Tabanga masinyana wakho. Ntwana yami utho lo ngafana le. Tabanga mina ngoclean room wangatshola uclean room. Ngafana lesa ntwana yami uzokubona ukubheka phela fish uyazi phela ya ukizinya uyazi ngafana leyo uzodikela wawa iyahlanya leya kwami thanda ukukhuluma ngendaba engathi iyangibambi indlovu yenzise ngitshana ngasemba leya kwami ngitotisiso nalo idakiwe into ngesifika late emfethu leyizolimala mfana ne uzoshuthi ngiyikhuzile inja yami thina ezenzela ukudla ngifihlele isinkwa mangiqeda Caro. Mata ntwana yami, ntwana nepintsha yakho Lorex. Awusagezi uyeza nunu ntwana yami. Khamba kanjani ntwana yami? Abheka nsongini enzansi ubaba mnyama noba mnyama yabona. Hayi nizenzini na. Yebo nithi kanjani yava? Mina ntwana yami seshanyana iround fini sabona amajita wami kada phansi yabo. Ya uyazi. Phela ngizile ukuthi ngigeza lapha emakhaya. Ha
bafethi manje ngathi kaba wonke umuntu abheka mntana le 2.8 ayilami yamntana mfethu Futhi bekhona umntana unomuntu oclever nje. Thithi manje mali ngikhawathi ubani unomuntu manje thini lapha lasemakhanasi. thina nasemakhanasi ifethi iqaleni ifethi bukule out le yasesikela yami le manje uma ngizotshela yona mfethu yabona ntsamo nitama no X yanhlanyisa sekoklenza ngonibhemani mfana ngithi yabona uzofokofa yeboza ngamasimba yabona ayenze into nenza sini bokukabela isigelo utshela ukuthi ngalo hey man nafokofani man hey wena ngani isikhaleni kunale ndoda le ebhizi nopalisa awuntangazi lentwana yazi and the time upalisa phuma aya lapha etoilet nayifuna ke ngitshontshile ulapha etoilet manje mina ngithi asifonele lempatha le yona leceda phuma thinta mkhosi ngiyasodlala intshishe egoli ngifake nabo love speed I'm right yo baby grand baby ngivuyiseni kanje baby khamba kanjani uzuthi baby ubani ukhuluma la bakithi sithola kanjani le ntwana ubani lozongibuza ukuthi ubani wena ubani ukukhuluma ngifuna lo ubani yazi awuthami hey awuthami lo mntana lo usiphatha inxusi yami awuthami ayithola khohlwa Laisa yini Twana yazi izinto zenzakala ngenyendlela la eNew Canada kahle tam angazi khambani shova ndoda khambini mara na uthole ukuthi lo mntana upalisa lo ngamthatha kule yantwana leya sitheme izovadla mara vele mfethu nami upalisa ngiyamfrustana ngemncane yena futhi uphethe incusi yami le manje ngeke ngeke le ntwana encane kanje izothatha lo mntana phela yithi esiphethe la eNew Canada territory yethu ngeke sizozwa lentwana zaseLondon ngezaseUrlando ngithe man hayi manje sesiyintshishi Uyazokuthanda umuntu uvele ugcwala ngaye uvele ubona straight uvele ubona umshado ngisho uma wengane impilo yakho yonke iphelele wena umunaye kanti yena ufuna ukuhamba ufuna ukubona abanye mina ngisazi ngithini akuphile ngaphandle kwakho nawe yazi isithandwa sami ngokuthi nawasangithanda ucela ngimyeke uhambile mababy hey uzakala ngifuna lo ngikuleti yazi lufuna impatho esikole ngishilo 3 nothi ngibuze hey baba ukhalelani bhuti ukhalelani afuna ukukhuluma ona mhlambe ngithi ngicela ukukhulumela nabantu abadala kini baqoshile yabona baza ngokusiza ubuyele ekhaya kodwa kenzakala daliwe mfethu yabona nama into engizoyenza kenzakala ekudaliwe yabo mama ungafuna ukukhuluma ngiyanceda mina yabona awuncedeki nawe hayi singahambe mina
leya kwami kunongishiwa yikho yimele siyoyibheka ethaveni ayingeke ethaveni leya kwami iyadakwa mfethu le mntana uyayihetha jo iyangitswafisa leya kwami iyo leyo iyachaza le tsotsi bekinjani kumele ehleli lini ngazokukhwaya kusikhwaya nonke ngikwazele ukuthi ngithini baba ngifisa kwasamwe ngifisa kwasamwe Tabang, cele mbuzi, uzikhosame. Sinkwasani. Bezonkulisa ukuna pa, ezeke, ezingoma sikuna pa. Ukuna pa. Isizo zonke lezi zigcwele. Azukuthe. Diyekehambe, ezingoma sikuna pa. Azukuthe nanginkinga tana msana. Parece ngiyamsana palisa. Parece ungeza masimba. Parece ngiyamncanga. Azutsheva. Wenzani? Ukhama masimba. Ukhama masenge. Ngizokuzela. Ubonisa mfana kithi uthukeza la. Utshela. Abona polisa pasa ngiyamncanga. Parece ukuthi wayenda liva. Upwexele. Mlande. Ngazonginyangisa mfana kithi. Azonginyangisa ezwe. Usikhwaya kuna payo. Ezongise kuna payo. Ngakhuza. Akhuzeka azonginyangisa. Ezwe. Ngiyacela nje ex bengqingqwa kuna payo. Alifuna ukicula nje. Yabo. Ngizonginyangisa mfana kithi. Ayisayakhala. Mfana kithi. Ngiyanyiswa mfana ngiyanyisa nje futhi mina parisa ngiyamthanda parisa ngiyamthanda. Ungenzalo balisa.